Wasikhulisa, wasifundisa umkhuleko. Let's go. Wasikhulisa, wasifundisa umkhuleko. It's very simple. Say, Mama wasikhulisa, wasibonisa indlela. Oh, mama, wasi, oh. Wasifundisa, wasibonisa, oh mama wami, mama wami, wasikhulisa mama, wasibonisa, mama wami, mama wami, oh mama wami, wasiqondisa mama, wasibonisa, yebo siyabonga, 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 mama siyabonga, siyabonga mama wami, uthando lwakho, yebo mama, thina siyabonga kuwe. Siyabonga mama wami, ukusithanda kangaka. Siyabonga, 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 yebo. Siyabonga mama, uthando lwakho, zifundiso That's what the zakho song says. It says, madoda. "Siyabonga, sibonga uthando lwakho." Can you just all join and sing? Zifundiso zakho madoda. Siyabonga, yebo siyabonga, yebo siyabonga, siyabonga mama, zifundiso zakho Mandlovu, zifundiso zakho Mahlatshwayo, zifundiso zakho Macele. Siyabonga mama wami, siyabonga, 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 yebo. Yebo, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Yebo, siyabonga. Sibonga uthando lwakho. Yebo ke, siyabonga, siyabonga bomama. Oh, uthando lwakho. Can we just say siyabonga? Siyabonga. It's very easy. Sibonga uthando lwakho. I know we can do better. Let's just try one more time. Let's go. Two. Siyabonga. Uh-huh. Sibonga uthando lwakho. Sibonga uthando lwakho. We are almost there. Just one more with our voices out. Siyabonga. Listen, we are starting a choir. We're definitely starting a choir. Just a bit more, just a bit more. Siyabonga, siyabonga. Yeah. Sibonga uthando lwakho. Just take out your voices one more time. Let's go. Siyabonga. Yeah, yeah.